Chomi wafika hlala la ngikuhlebele phela indaba. Oza nazo ke mzala. Phela mzala ngizwile bathi phela labafana laba bahlala emjondolo nje umkhukhu omncane lapho nje ungangena phakathi kuhlangahlangene kanjani. Yo angeke cabanga sengijona labafana labaya. Angeke mzala angeke yo. Manje Chomi sengaze ungihlalise phansi for ukungitshela leyo nto. Eh uyazi angithi sisebenza kanjani? Sifuna imali thina, sifuna izinto eziningi. Hayi ngeke mzala, labafana bahlala emjondolo. Uyabona ukuthi banemali? Abanayo imali, angiboni. Angeke. Mzala, ungayihluleli incwadi ungakayifundi. Awazi ukuthi bahlala emjondolo, awazi noma banayo imali or abanayo na. Ndivele mzala yazi. Yazi vele thina sifunela abantu abanemali. Vele mngani thina sifunela abantu abanemali. Ndevele mngani. Awungenamali. Awusale emuva Nje njengoba wawu. indaba yakho Angeke. asiyazi. Hey mfethu ngiyakutshela. Ngambamba ngakheqa intombazane washunqa iy'ntulu lapha hey indoda. Mfethu, kade ende kangaka mfethu seyizoginqika nje. Ishawa kubi phela into okufishane lo kunenkani kakhulu. Oh, suyabukisa-ke manje ngoba bangishayile mina. Wena ubumile lapha nje uyangibukela bengishaya. Hayi hayi mfana kithi. Awusho kahle. Kanti ishaya ngempela. Hayi ngathi sengiyabona nje indoda iginqika. Hayi hayi madoda hayi ngeke. Ngcono-ke mina ngizamile ndoda, ngizamile impela. Wena ubuhleli lapha endlini uyidlela amaqanda nje lapha. Hhayi kungcono bedla amaqanda yena yona bakushaya ngesibhakela laphana ushawa intombazane nenduku yakho lethembile. Hayi Hey, phomba ukungiphazamisa nje lapha. Hey. Hamba kusala awushayiwe noma ungasiduba. Hayi kodwa ke mfethu mase sikhuluma iqiniso. Hayi sasebenza mfana kithi. Umkhukhu lo sesawina sowungowethu. Hayi kona sesawuwina lo mkhukhu lo mfethu hayi. Kodwa nami bengifuna ukubhalela uLerato la eyi kodwa ababhukile nalesikimu sakhe lesi samantombazane lesi. Bhuke ngempela futhi hayi indaba yokudlala hey. Eyi, uqinisile mfethu uqinisile. Eyi kodwa nami hayi sengishime kakhulu manje. Fanele a eh aseyathi senze njani bhuti? Ah ngithatha izinto zami la siphume sihambe soshela mfethu. Ziningi kabi iy'ngane la mfethu. Yabo. Angithathe nje into zami la bese siphuma kanje. Siyeke lo shaya abafazi. Uyabona-ke manje ngathi selikhuluma ngenye into. Mase siyoshela, hhayi asambeni impela. We, hayi ubuyile. Ahlahlona kumele sikunikeze igama le wena. Hey, anikahleni nje nabo lonke likhuluma ngento zenu. Yabona manje belikhuluma kahle into zokushela. Yabona ekusheleni bafana. Hayi ngiyasishaya-ke isitalabho lapho bafana mina. Eyi kuhlanya iy'ngane zesikolo phela kumina. Hayi asambeni ingabi sakhuluma kakhulu. Elele, aziyozala nkomo. Nayi. Eish kodwa nawe sisi. Buka manje sunjani ngakutshela labangani bakho. Phuza nanka amanzi. Ubani? Imina noLerato. Hayi, hayi, hambani la. Okokuqala nilimaze usisi wami. Anginifuni la. Hambani ngizobiza amaphoyisa. Hayi futhi uyaphapha wena ngane yakho ubozanele. Sifuna usisi wakho hayi wena. Hambe uyodlala nezinye izingane yini? Ungazosiphaphela sisi. Yo, asambe mngane. Ya vele hambani. Sis niyanyanyisa. Sinasi sami angeke ngivume ngawe. Kahle kahle siqala ukufaqelana-ke manje. Uthathaphi lo gqozi wokuthi utshele uswidi indaba zami nomalimazi? Awusangizwa sashukela etiyeni uyangikhohlwa wena ngizokuqondisa igwegwe mfanami yezwa. Hayi bona ngane. Ayibo. Yena ngathi uyangidakela wena nje. Kanti lento eniyenzayo wena nokhuza umalimaza amanga ngani ngathi. Iqiniso nje futhi ngathi niyayithanda lento eniyenzayo. Hayibo kwafanele ngenze njani mina? Wena ufuna ngenze njani? Angini niyayithanda lento phela umfowethu lo ngeke ngimlahle mina ngiphila naye nje 24/7 nginaye umfowethu. Fanele ngimtshele yonke into engiyibonayo. Phela ngeke ngilahlekise umfowethu mina ngcono ngilahlekise wena. Hey, anginendaba noma ungangibuka kabi. Umfowethu nje naqhubeka ngizomtshela mina. Noma ngathiwa nenzani ngiyomtshela mina umfowethu. Le nkinga yakho ukuthi udla ingevu. Xamukela indaba ezingakufuni. Umxhasa buhlanganaphi. Uswida akanginiki kamnandi, akanganelisi. Angimuzwa sashukela etiyeni. Yabo lokho engikwenza ngizoqhubeka ngikuze ukuvinjwa wena. Mengingamuzwa mina mengangithinti kamnandi ngenze njani? Yabo lokho engikuqalile ngiyoqhubeka angikuze ukuzwa ngawe wena. Hey manako wena ntombazane isiqalekiso. Ungikhomba kanjani ngomuntu? Yabona lento eniyenza nje manje, ngisuke ngibhanqe noma abini nomalimazi. Zotshela nomfowethu ukuthi wena nomalimazi lento yena ngikazi niyeke. Simphinde singigxobe thina. Nasidakelwa nini? Ungijwayela kabi wena, lesilima lesi. Yazini, awuthi ngiveze ngihambe lana. Uma sengiveze ngahlangana namasimba la kuthi angiphalaze. Yazi. Awusayazi ibhoshi wena. Hey cha lento eyihluphekele nje. Uyayifanela nje wena noNondimbo Sithebe uhlala nasemgaqweni. Biza mina ngothuvi. Awusayazi ibhoshi mfana. Hey hey hey, Lerato noMalene, uzanini la? Nina kahle kahle nina nihamba nikhululekile la. Usikhulu uyayifuna imali yakhe. Sekusele 7 days. Hawu. Siyazi ukuthi usikhulu uyayifuna imali yakhe. Nakhona mina umaqina sungiqambela amanga. Noma ngathi ukuqambela iqiniso lo muntu. Kodwa isikhulu uyayifuna imali yakhe. Ayi nawe Toyota ke siyazi akusho ukuthi usikhumbuze phela yibo. Hayi, ukhuluma iqiniso Malenda. Yo. Yazi nje kube mina ngiyini. Kuwe manje ngiyenza sure ukuthi ngiyayihlanganisa le mali. Ngoba kuwe manje usikhulu uyayifuna imali yakhe. Ngingazama ngazo zonke indlela nje mina ukuthi ngiyithole le mali. Ngaqoshaqosha amathini ngishe ngise le ema-scrap yard ukuthi ngiyithole le mali. Yo. Awukahle wena. Oh, angikahle mina. Ayawandi usikhulu uzombulala kanjani kodwa sekusele 7 days nasi. Yo hayi uyadina wena Lerato asambe usikhulumela umbhedo Toyota. Yo, hayi mama wena sana. Yo, hayi wena umuhle sana. Yazi yazi wena ngakuthengela ibhanoyi wena. Ngithona la kwami kune V class. Ngasahambe ngiyokugibeza yona. Ngesilungu bathini? You look sublime man. Yeah. Shosho, yo mama setha sampela. Yazi kwenzakalani nto la mfethu mama. Nazo nese kanjani? Ngeke kuphose lapha kwami lapha sithi mabhalkhuni sithi kwamnandi uyayithola. Ngithola into ze-grand lapha mabhekuni. Ye wena. Ye neminyonyo man. Uze wena tali. Awu. Isikhulu safanele aqinise induku la. Lezi ngane ziyafeba mos. Angiyali ukuthi une-V class ne. Mara yamazi isikhulu. Hey wena uyamazi usikhulu? Yo, emngani, zwakala ngayiwe, zwakala ngayiwe, zwakala ngayiwe. Yo, emacala. Alezo zibhaye vandag boy ziyaravaza boy. Engingasaboni ukuthi labantwana bakasikhulu mngani. Ey macala, umntana nami azongitshelile ngosikhulu mfethu. Eish, muso flopa no macala. Yo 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 yo. Hayi. Emngani, yazasishaya kanjani? Shaya ngathi solanda lamabhensi sishaya itswi kanje mngani nami yayibona. Emacala esikhamba no sivele singabatsheli mfethu mina yabo, sivele sithi gone kanje because like masingabatshela eish yabo izojumpa, sivele sivale, asivale, asivale. Lerato bayabhida laba, banalutho, abekho abafana abanamanga njengalaba. Wu asami ungitshela ukuthi une-mansion yena uthanda uku Sawubona mama, uyaphila? Ngiphila, wena? Hayi, ngiyaphila mama, hayi awusemuhle nkosazana, sacela ukwazi igama mama. Ayikabi bhuti shema, ngikho kumude ukukhuluma, ngicela ukudlula mina. Sawubona, sawubona mama. Uyaphila kodwa? Hawu. Manje intombazane ayikhulumi. Kanti ngikhuluma nesimuli mina. Ah, hey hey, chomela amagolide. Hawu. Hayi, ekani-ke basuse. Hey. Mali siphethe khona. Imali, imali. Hayi bo sweetie. How sweetie. Wena wenza isilima wena. Hawu kodwa sweetie, ngiyakuthanda. Sweetie, ngiyayifela ngawe kodwa untshebe unamanga sweetie. Hayi. Khona kungenzeka. Hey kodwa untshebe unamanga. Mhlawumbe banamanga nje lamajita afuna ungihlukanisa nesithando senhliziyo yami. Yazini. Amajita ngathi banamanga nje. Kodwa cupcake, ubungeke usangincenga nje. Hawu kodwa sweetie, ngiyakuncenga phela. Hawu kodwa sweetie lami lomkhohlane. Hawu kodwa bambolwami. Emaqanda. Mngani. Akusinsaza yami leya, ngicela ukugula yini? Yabo, leya insayiza yami nami lapho. Na leza bese sijwayela amasimba. Eboy, eboy. Kahle kwamele sidlale ividlongo mngani. Kumele sidlale ividlongo mngani. Straight. Kumele sidlale Straight, ividlongo. ungathi ukuhleka kakhulu manje kusekho mnandi. Ah, ngiyakutshela. Sekumele manje singene endaweni manje yabo. Sibadelela phela manje. Basidelela amasimba futhi laba. Hayi macala, abantu basijwayela amasimba. Bazoba intaza phambi kwethu netso. Ah, siyalingwa ntwana. Asalingwa straight njalo. Yo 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 yo. Hawu, yini manje mama? Ngikazi khambani. Yeah. Mina ngilanda imali yami, ngilanda imali yakho, icela siphuma kanje sabadonsa. Ah, nakanye mfethu. Asibangeni. Nakanye mfethu. Asibe. Kamduze. Kamduze wena. Ela, ela, ela. La nidlaleli la ne. Ngitetela ngevidlongo nina. Ngitetela ngevidlongo anisitsheli nansizwa. Hayi nina. Mngani. Hawu imali kodwa. Hawu. Hayi wena imali yami wena. Lalayeka, ngicela mina ngizoba ishimana ngadwa ngilokhu ngilandela la ngemuva. Laba bafana bakhipha ummese manje la. Natatazela nahlehla. Eh ngamagwala. Shit. Fana kithi ebese ngiwinile bhuti. Yo. Hey umalimaza mfowethu. Nakho ngivelelwa yibhadi namhlanje uma ngiphuma lapha endlini. Wenze njani? Mfowethu kuhlangana nengane lena kaSwedi, ngihlangana nayo lapha uma ngiphuma. Ngifica lapha nje uyabona uma usuka endlini lapha uwela lapha ngaphansi. Uma ufika lapha ukonkona. Ngihlangana nayo lapha. Ibhizi ngitshela iy'ndaba zenu mfowethu uthi hey wena iy'ndaba utshela usuyethu ukuthi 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 hey hey mina nomalimazi kanjani kanjani. Umfowethu eh umfowethu musu ungibuka ungibuka kanjalo mfowethu. Awuyeke nawe lento oyenzayo mfowethu. Hayi mfowethu iyacikana lento manje ngoba manje usungikhulumisa kabi nalezi iy'ngane manje mfowethu. Angifuni mina ukube ngikhuluma iy'ndaba zabantu kube ngathi manje ngiyazazi iy'ndaba zabantu ngibe ngizazi. Mfowethu angifuni leyo nto leyo mina. Cha kodwa mfethu ngiyayibona lento ufuna ngiyeke le ngane mfethu. Cha ifuna ngiyeke ngempela kabi yami ngiyakuthembisa ngizoyeka le ngane mfethu ngoba ngiyabona izosixabanisa mfethu izosiqhatha mfethu yabo loo nto. Cha ngizoyeka khuleka ngiyakuthembisa baba. Umalimaza mfowethu ngiyakwazi wena mfowami. Ngiyakwazi wena mfowami suka kude nawe mfowethu. Cela uye nasekuqaleni mfowethu wathi uyiyekile wathi futhi uzoyiyeka namanje buka sikude. Sengize ngifika mina sengifika la kufanele ngikhulume khona kakhulu mfowethu. Futhi ngiyakucela futhi ngincenga ngokugcina-ke manje mfowethu. Awuyiyeki ingane ingane kaSwedi mfowethu. Mfowethu okungcono uyifunele iy'ntombi zakho mfowethu ungadleli iy'ntombi zamfowethu mfowethu. Hawu mfowethu awuyiyeke mfowethu into yakho mfowethu. Mfowethu. Ngiyayeka le ngane mfowethu. Ngiyayeka mfethu le ngane mfethu nazi isiphambano mfethu ngizoyeka kabi yami. Ngizoyeka khululeka. Hayi khona lokho mfowethu hayi. Ngcono-ke mfowethu ngoba uyafunga. Uyikhumbule futhi mfowethu ukuthi wena owawufunga phambi kwami mfowethu. Yazini. Wathi ngikubone mfowethu, wathi ngiyogeza. Ngase ngihlangane nayo futhi leyangane. Usale la. Ayinamanga le ntwana. Hawu, ngiyeka le ngane mina. Cha ngeke ngiyiyeke zonke lezi ngane nje. Iy'ntombi zabo ngizoyibamba zonke. Hawu ngisazoyiququda iy'ntombi zabo. Angiphathi-ke le kaSwedi-ke lo Swedi lo ngathi wakhandwa usimende. Ngizoyiququda. Mana wena ya wena wena ngitshela indaba wena uhamba utshela abantu wena wawutshela umuntu orong futhi siyasifuna leso sikhwama sengizomtshela nje usikhulu ukuthi sithathe wuwe leso sikhwama Hawu mfana wami mana-ke ngitsheleke mfowethu. Yabona leyo nto okhuluma ngayo wena, kumina nje imbudane ngena ngaphi iphume ngaphi. Yabona leso sikhwama leso ngeke nje nisithole. Futhi nathi ngeke nisenze lutho. Thina mfana sizinsizwa thina. Zalo obaba thina mfowethu. Thina nje akusanganwa thina la uyezwa. Thina sosithombe and Robin. Asiyo asibone okhokhayo mfowethu. Usibuke kahle uyezwa. Akudlalwa thina la. Sho ukuthi indoda manje manithi nina niyinsizwa nina. Kusho ukuthi mina osikhulu akuyona insizwa. Kusho ukuthi insizwa yini ninodwa nina. Makunjalo-ke sengizomtshela-ke usikhulu ukuthi nithi yena isitabane nina niyinsizwa. Hawu, usungamtshela-ke mfana wami. Akunankinga. Thina mfowethu, thina la kusanganwa thina la. Thina mfowethu sizinsizwa mfowethu, ungambiza mfowethu usikhulu wakho mfowethu. Akusanganwa la. Ngathi nje ngavele ngiqale ngawe nje ungakaze ufike nakuyena usikhulu wakho lona. Awu yazini mfethu. Athi ngivele nje ngihambe ngoba nje isikhathi sokulwa nawe anginaso nje mina. Singihambe. Yo, yo wena sigqokwana. Kuyosiza ngempela ukuthi siphuthume. Uswidi useyazi ukuthi mina nawe siyebana. Untshebe. Ehhe, enangishilo ngathi uyena. Hey lo mfana, lo mfana lona. Kodwa baby na kuyosiza ngempela ukuthi akuba amajazi akube Hawu zikhindi. baby kodwa wangitshena ngontshebe. Arha suka ngale ntombazane. Dali asiye ngasese. Akuba amajazi sana sana. Ehhe.